Sanibonani emakhaya, sanibonani bazalwane. Uthandazo Khumalo lo, uMntungwa uMbulazi, uNdabezitha. Ngiqhamuka eSoweto, eZola South. Ngitheke namhlanje ake ngilethe ulwazi ngokuhlola kulaba abangakaqondi. Ngoba umuntu uyayathi meke nomoya, uthola ukuthi lo moya uyakhuluma mara yena akazi ukuthi umoya lokhulumayo. Umthume ukuthi axoxele abantu noma ethunywe mhlambe esontweni noma usetekisini noma usekhaya, uthola ukuthi or endleleni nje uyayihambela lehla izulu. Alilindi ukuthi ubuze ube sesigodlweni khani lizokhuluma. Manje lo moya mase sowufikile, abaningi bayaye badideke ukuthi omunye azasabe impela benamahloni ukuthi bazothi nginamanga. Mamela-ke, namhlanje sizoyicacisa le ndaba. Kuyaye kuye ngey'phiwo-ke ukuthi wena uphiwe kanjani, ngoba wena ngeke ufane nami, ngeke ufane nomunye umuntu. Sihlukene, siphethwe iy'ngilosi ezingafani. Ngithanda ukuthi kube khona ukuzithemba mawuhlula umuntu, ngoba ngalesi khathi ungazithembi nengilosi nayo ngizothini, nayo iyaba nokungazithembi. Uthole ukuthi awusezwa lutho kanti seyiqhelile kuyimele eceleni ngoba awuyithembi, iyaswaba. Khumbula ukuthi uwumuntu, angithi manje emoyeni uwumuntu owayephila, iyaswaba nayo. Manje ifuna ukuthi mayiqala nje uyizwa lento, hayi uhambele wena. Athi umuntu angabe uyihambele ekugcineni makabona ukuthi awumshayelanga, wena wenzile umsebenzi. Ibani nethemba bathandazi abasafiki ekuthandazeni. Ube nethemba ukuthi ngimshayele, ngimtshele konke, uzwile makaphikile okwakhe. Angithi wena uthunyiwe, wenzile umsebenzi owuthunyiwe. Angithi bazalwane, injalo nje nalento. Ngicela ukuthi namhlanje sime la, makhona okusele evidweni ezayo ngizofaka. Ngiyanithanda emakhaya, nibe nokuthula. Amen.